Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Niyakhumbula ku season 6 nithi umamkhulu unomona because kutatazela uMakhumalo ulungiselela usuku lakhe olukhulu Umembeso. Umamkhulu ngala useveza ukuthi yena akazazi noma already noma akasafuni indaba ye-white wedding. So nami mangibuka mangibuka ku season 6 ukuthi hawu mamkhulu ngalesikhathi uMakhumalo yena egijima ehlanganisa izinto zakhe ebabikela futhi ukuthi kuzokwenzakalani, wayesekuvela i-white wedding yamamkhulu. Kanti no guys, thina Uthando Nes'thembu asiyazi show ekuqaleni. Umamkhulu ubaba Macele ngembuza ngemshado ngoba bebezokwenza imishado ewu2 bonke. Wathi ngalesi sikhathi la kuzoba khona traditional wedding, wathi uzoqala nge-traditional wedding. Uma eseyenzile useyokuthi mayiseqeda u20 years nomseleko mase kuma efuna-ke i-white wedding noma enze i-white wedding ngoba isiyobe isho lukhulu esebala ijeni yakhe futhi ufuna ukuyenza special. Manje uzolinda kuze kube u20 years. Lo 20 years uhlangana nini-ke? Uhlangana ngesikhathi esesibuka u-season 6 nangalesikhathi uMakhumalo esenza umembeso. Sengithi mina at least-ke ukube baqale ngomamkhulu esho ukuthi usufikile-ke u20 years, into ezokwenzeka i-celebration yale minyaka ewu20 mase kuba indaba ye-white wedding. Manje le episode isuke yaqondana nangalesikhathi uMakhumalo esekhuluma ngomembeso. Kwenzakalani-ke kubabukeli ama-viewers eshow sebezothi we umamkhulu phela shuthi usenomona ukuthi nangomunye unkosikazi enzelwa into naye usekhuluma kwakhe because kwabukeka kanjalo. Kanti mawuzobuyela ku season 3 umseleko ekhuluma nomamkhulu uthi umamkhulu ucela i-traditional wedding qala ngoba abayenzanga i-traditional wedding, and i-traditional wedding ibalulekile. Isingisi-ke senza nje ulimi lami livele libambe ingazi-ke. Yikho nje nganitshela ukuthi khohlwani ukungicela i-English yasemsebenzini eyaku-interview eyokuthi uthi uma ngiyakudokotela owumlungu ongazi ungizwe ukuthi ngithini ngibe nesingisi-ke. Manje uxolo guys, wathi umamkhulu aqale ngomshado wesiZulu ngoba umshado wesiZulu ujulile. Mase kupheleke iminyaka eyama20 enomseleko yila esiyokwenza umshado omhlophe. Lo mshado yobuso omkhulu ngoba sekube sekuhlangene izinto eziningi futhi ukubaleka kwawo ukuthi yena a-celebrate lo 20 years nale jini. Manje indlela osekwenzeka ngayo mase kuhlangene u20 years umseleko useready ukwenza umembeso kaMakhumalo, noMakhumalo futhi esayidini lakhe useready. Kanti nomamkhulu usamile kutheni ku20 years wenza i-white wedding. Thina-ke sesiyabukela ukuthi hayibo mamkhulu, hayi uMakhumalo waba busy naso ukukhuluma futhi ukuthi sekune-white wedding. Why? Kanti vele kwakunjalo kusukela ekuqaleni. So bengifuna ukulungisa leyo nto because nami ngiyakhumbula ukuthi masikhuluma ku season 6 ngasho ukuthi hawu umamkhulu wayesekhuluma ngomshado wakhe. Manje uMakhumalo kuhuye sibhizi manje sifuna imvunulo ukuthi-ke siyahamba-ke simenyiwe kumembeso kaMakhumalo. Nangu nomamkhulu usekhuluma ngezakhe ukuthi akuswenkweni manje ngoba usefuna white wedding. Kanti vele bekunjalo. Njengoba njalo ngithi sibhizi sifuna imvunulo, angithi sisuke simenyiwe izinto mazivela lapha ku TV sisuke siyingxenye ngokuthi siba ababukeli. Yikho-ke sibuye sizobahleba la kancane kodwa singaxabani. Bengilungisa leyo ndawo-ke kongayazi nowasala nokuthi wenza wanomona umamkhulu. Kanti cho, kwasekuqaleni wayethe akuhlangane iminyaka le ama20 mase kwenziwa-ke umshado wakhe omhlophe. Kodwa nasekuqaleni futhi wayenakho ukuthi angazi noma ngiready yini. Kanti naku season 6 waphinde futhi washo ukuthi akasazi ukuthi uyawufuna noma akawufuni. Hhayi-ke ngoba u season 7 awukafiki
besicela umamkhulu ecabange phela manje silungise imiswenko ngoba uMangwabe, Umembeso, umamkhulu, i-white wedding. Kusho ukuthi nje sisazokikiza. Ngiyadlala-ke, ngiyabonga kakhulu i-support. Ngine-flu yikho ngikhuluma kabi. Ngiyabonga guys, bye bye.